Sanibonani babukeli bomkhanya ku TV, siyabingelela futhi ngolunye usuku ngesinye isikhathi. Bafethu la namhlanje sizoveza manje indaba yokuthi mawusejele kunezinto ezenziwa ejele njengokufunda. Bakhona abantu abanikezwa amathuba okufunda ngoba ejele kune juvenile kunema adult. So noma uyi-adult noma uyi-juvenile but kodwa abantu abake bethola amathuba kakhulu ilaba abasha ngoba basuke impilo yabo mhlawumbe isazoba yinde. Bayafundiswa ke but uvusa abantu ejele. Uyawenza ugesi ejele, uphume nawo uthole zonke iziqu zakho, uhambe nazo uphume ngaphandle. Inkinga iqala la. Mhlawumbe abantu abaningi bayazi lonto but iqala la lento ukuthi sengiyafunda manje la. Ngiyayenza lento angithi iziqu zami manje amaphepha ami yonke into iyasho la ukuthi mina lento ngiyenze under correctional. Which means ngisiboshwa. Uyayibona lento le. Vele manje mangifika mina ngizofuna umsebenzi. Ngifika ne-CV yami. Nginogesi. Mhlawumbe ngimuhle ngempela kugesi okwangempela for real. So ngiyafika ngithi nansi i-CV yami apply online. But umuntu ozoyibuka le CV mhlawumbe bayamdinga ngempela umuntu owenza ugesi. Bethi mabayibuka le CV le lo muntu into yenze ka correctional. Uyayibona? Vele mhlawumbe noma uthola ukuthi uyafisa ukuqasha even though wena ungaphansi kwa correctional. But khona ama companies akholela ukuthi ufanele ube nezithupha eziclean. Zingcolile vele izithupha zakho. Ngithatha kanjani mina ngikufaka emsebenzini? Angikwazi ukufaka. Even ngisho ama security awaqashwa manje ukuthi khona into abathini SOP ayibuyi ngoba lokhu uzuyithupha lapha. iPDP yokudrive ayibuyi. Awuyitholi. Lokhu ubhizi unekhadi nje lohamba udriver. So ngoba uthwala abantu kufanele ube nePDP. It's a must. So awukwazi ukuyithola yonke lento leyo. But ekugcineni uyazi ukuthi ejele but uvusa kuyenzeka uthola ukuthi niboshiwe ne makuyilezi cards zokuvota bayafika abantu bezovotisa abantu bephakathi ejele noma kuthiwa kucela umuntu ngiyabona nje bade kuvota bevotiswa ibosha kwamanye amajele exactly unikezwe ina iphone kuthiwa fonela umuntu akulethele iID yakho ekhaya uyakulethela uyaregister kanjalo uyavota but kodwa mawusufundile ufundiswe yibo that's a good thing ufundile manje ngiyawazi ke manje ugesi let me go and work. So manje ungathini nje mfowethu kuhulumeni ukubhekelela abantu ngoba phela kusho ukuthi mangabe ulokhozane lufundile ejele uyayithola lezo ziqo. Usuyitholile lezo ziqo usakwazi futhi ukuyisebenzisa. So kusho ukuthi ke futhi lokho kungaphinde ukwazi ukukulida futhi uphinde ubuyele ebugebengweni ngoba futhi phela ulambile. So manje ungathini mhlambe kuhulumeni ukulungisa izinto ezifana nalezo ukuthi mhlawumbe akuwe kube khona eminye imisebenzi enikezwa iboshwa emva kokuthi zithole ziphumile. Mina mfethu engakusho angazi mfethu like kwangempela ukuthi ikuphi okuyikhona khona kufanele mayekwenza kuhlala ukuthi khaxa. Kodwa khona umfundisa kanjani umuntu ekugcineni into ngeke uzumnike lento ayifunayo. Uyayibona indaba. So ngiyamsola nami lapho government unephutha ngoba mhlawumbe uthi mina ngingasho mhlawumbe athi abayenza ababe nama program amanye umuntu mayesephumile ejele ukuthi ngoba ndoda uphumile unalento esakufundisa yona namaphepha asho njalo ake sikunikeze leyo temporary contract mhlawumbe na yena kuba uyena uhulumeni oqasha wena akuthi umuntu wakhe wakhona akuthi umuntu wabo abakuthathe phela umuntu wethu ozala ngoba unalento noma bebheke kube bonke abantu abakhona ngaphathi ejele noma sebake baphuma ejele ukuthi hayi mina ngohulumeni ufuna abantu abakanje bakhona abantu esinabo thina la akufanele ukuthi singabasebenzi abethu vele uyayibona for example angazi noma ngivumelekile ukuveza la ungaveza mfethu njengoba khona into engayibona ngala eFryhead sengekhohle la ndawo kwakuthathwa abanye abafethu ababeboshiwe beyokhanda lapha. Bokhanda umuzi ngiyakhumbula. So kwakusetshenziswa kwenye lokhuzana ngaba bomsoyile ngiyakhumbula. So uyabona lento le inhle lento le mangathi uyenza ungaphandle belandwe kanje yana. Kuthiwa ke ayozani ke nina manje ngoba niyakwazi no declare niyakhanda ozani nizokhanda then nidlule. So laba abafethu ayibasizanga yona bona le nto le mhlawumbe ayibasiza kwi-practical ngasho njalo kodwa ayibasiza ngoba bangaphakathi abakwazi ukuhola mhlawumbe benganikezwa lokho ukuthi hayi sonifakela lapha mhlawumbe labo 50 rand nabo 10 rand mhlawumbe nawe ukwazi ukuthola ugwayi kanjalo kanjalo. So le nto babengayenza ngaphandle ke but uvusi uhambe thoma uthiwa nje manje
mhlawumbe uhulumeni ufuna uyochaza samuye kunesikole kubhekwa phansi anti umuntu une-prison number Yeah. batsho ukuthi lo beyobani benza ukuthi asambe simlanda simcheck bayakulanda bakufakela umsebenzi uyasebenza. So ngoba ngiyengizwe ngazuthi lapha ejele mase uboshwe isikhathi eside uye upheke kube bathathe kuze ibosha kukhona eziphekayo Yeah. kukhona mhlambe ilusa imfuyo makuthiwa lelo jele mhlambe nemfuyo so labo bantu labo ke kuba kanjani ke mhlambe mase bephuma akenze ukuthi mhlambe egcine esebenza yena permanent noma uyahola yize lapha ejele noma kwenzakala nanga uqonda lapho ejele futhi umthetho wakhona uthi uma usufikile akufanele uhlale 6 more than 6 months unganikeziwe into yakho umsebenzi. It's either uzoba ukuka noma uzoclean ingadi noma uzoshanela noma eselini indlu nendlu lani khona wena uzobe ubhekelele ezoclean ukuba clean nje phakathi yayibona into leyo. Yeah. Uyaqasha doesn't matter ukuthi nibangaki niyaqasha uyahola mhlawumbe ngosuku mina ngalezi ayikhathi mhlawumbe imaqambo namanga mhlawumbe kwakuyishumi kwakuyishumi ngosuku yeah ngeshumi ngosuku kwakuyishumi or less futhi but manje ngizwa ukuka ahladlela umuntu othi makathola imali engconywana when it comes to isibhane ejele yeah uma ithola ishumi inkulu ma mhlawumbe ngenyanga kuzoba bani mhlawumbe kuzoba 20 rand noma 21 rand so yakhola ukuthola omboza leyo kencane leyo kushoda kwebhunga lokho. So nje kushuthi wena mhlawumbe wawubhesi kuphi laphana mina mhlawumbe wafika ukuthola wena mhlawumbe okuyisipani ngaphakathi isipani mina ngafike ngasithola kwakuclean ngangukleaners yeah ngangukleaners so manje mhlawumbe uma uestimate imali wawuyithola ngoba ngisho nje ngenyanga mhlawumbe ishumi ngosuku kuze noma sekunesikhathi eside kodwa nje khona ngenyanga sengitshela ngenyanga ukholwa ngenyanga so uba ne-payslip phela lapha hayo my mom uba ne-payslip kanjani uyabhala ukuthi wena khona nokamthetha uthola imali kanje nayo isalary yakho i-full payment net pay yakho injalo nje hayibo mhlawumbe u-30 rand hayibo noma mase 30 rand eyinkulu uyajabula ke lapho anivele uhlezi uyikhipha busy ujabulela lo so manje ukuthenga bese uthenga kanjani khona ithuba elithola niyothenga likhona ithuba lokuthenga kunosuku asanoma kumhla ka 15 nini uthenga ngalo lo suku noma kumhla ka 2 3 lapho